Impela. Manje ningamsupport umgqilazi wakhala phela umgqilazi la. Umgqilazi Animsupport umfokazuma. Asho ukuthi all ngalendlela angabe kuyiyo. Namsupport but hayi ngendlela efanele. Shuthi akufikanga ezingeni lokuthi ngendlela ayefisa ngayo. Kodwa ke akwekho ngakhombisanga ukumeseka. Ngoba phela kukho la sibiza khona wathi bafowethu ngicela bamalume. Ngoba phela umshana impela futhi ke umshana ngoba konke akakwenza ukwenzela kithi. Angisho sengixoxa kakhulu indaba zokuthi kodwa nje kahle kahle igama nje umshana kahle undodana ngikuthi angisho njalo ngoba yonke into yenzela kithi phela ngokuthi ke umama udadewethu akagananga futhi akaze lotshwa kwazi so uyithi nje ndodana mshana ndodana nje ngayibona ifeature lenilanga nje ethi unyaka feature nisho umgqilazi wedeqa kungenzeka uyibona kungenzeka impela ipossibility yalokho ikhona mayifika nje umshana ethi hayi malume hayi kanjani sishaya ingoma ngalelanga ngoba ingoma imnandi yini kufika umshana wena malume uyena uthi mshana sishaya ingoma Asazohlimali Mbukelo Perfect TV lapha emakhaya ngiyanimukela igama uShepado kaManqele phansi ePembeni isigodi kanti namhlanje ke ngiphethe umkhaya wami bathi umnyakayaka umfoka sokhela naye ngimlande la kwahlabisa ezibayeni phansi lapha ngimlande khona bafethu before siqhubeke ngiyacela keep on supporting Perfect TV ni like and subscribe ni comment kuma videos ethu and futhi nayi account la screenini ngicathi nayibona la ezansi no 10 rand no 20 rand no 30 rand ungawufaka just ukuthi ngilande onke amaciko mawufuna nje ukuthi lapha ku comment section ufuna ukucela ukuthi hey awusilandele ubusibani bani awufake noma 10 rand kunayi account ufaka u20 rand noma malini onayo from 10 rand ukuze ngilande wonke umculo bafethu anginankinga ke nalokho nayibona nemfaniswana iyona le malini subscriber ngayo nibuka ama videos ngiyabonga kakhulu bafethu kodwa ke angabameze nanga umkhaya usephakathi okasokhela yebo ngiyanimukela ngiyanibingelela ku Perfect TV umyakayaka lo mfoka sokhela ehluhluwe ebayeni isigodi angikubambele mkhaya uVIP phela namhlanje imini ofuneke ngikhathazeke wena nje relax amkhaya umfoka sokhela lo umfoka sokhela lo abangakwazi umfoka sokhela umyakayaka uqale nini umculo ungene kanjani emculweni emculweni ngingene ngonyaka ka2022 nga recorda nje album yami yokuqala ngase ngivele ngikuhlelele lokho ukuthi kumele ngirecord ialbum yami yokuqala ngayirecorda isihloko esithi iSignal kwakumnyakayaka iSignal ialbum yami lokuqala leyo abayithakasela kabangakithi ke bangakha futhi nangendlela yokungakha khona ukuthi umuntu umbukelele ekudeni ushokusho ngaye kodwa bakhona ke abaseduze abangakha ngokufaneleyo ke ngakhula futhi ngoba ngithema sengikhipha ialbum yesibili ngonyaka odlule 2023 hayi cha umehluko abakhona kumanje nje hayi abantu bawuthakasela kakhulu umculo wami futhi ngiyabona ukuthi indlela yaphambili ikhona wethu ngiyakuzwa ngangishika kakhulu asiqala kwi-CD yokuqala layithini isihloko sealbum asithi Signal Signal ingoma zingaki zazo 12 yini idonsa kuphi le Signal idonsa le Signal wenzeni le Signal lena ngithi phela iSignal ngangikhala ngesihloko sakho ngangikhala ngokuthi sekukuningi ukuchofana kubaculi sekukuningi ukuchofana kubaculi manje okunye okungekho mnandi ukubona usekujule kakhulu kodwa ke yize noma insizwa inceke kodwa khona kufanele kube nelimit ngangikhala ngalokho ukuthi hayi ngikhala nabaculi sebadlula ngithi hayi
kuba buhlungu phela abaculi mase bebona sekungathi sekumgangela kanti cha phela na umgangela kuyancokola kodwa ke ngathi agcini akuphethi kahle manje sengithi hayi labaculi sebadlula ke sinike phela beveza nje signal ukuthi singenze njani ngoba phela umuntu mayese ngale laba sebadlula akabe sabuya naye ekhulume naye ngokuphelela uveza nje yabo signal ngithi hayi besinike signal senze njani makunje yabo esibili mkhaya ethi esibili isihloko sakhona ke cha lesibili benengoma ezo15 ya usetshenziswa ibithini ihloko Besithi 15 zona. Yeah, besithi 15. Okay, mazithi 15 usebenze nobani? Umroza. Awuyibhola madoda. Ibhola. Ngaphinde ngasebenza nomeyakazwe lonke. Hey. Uyalo mkhaya, ma-fixtures kanjena. Ya, hayi cha kusebenzeke kakhulu. Kuya ngathi indoda ezikhandlayo kakhulu emsebenzini wakho. Cha, ukuyikhandla phela kuyafuneka ngoba into yenzeka kufanele abantu bayibone. Bayibone. Uwenza into wazi ukuthi abantu bazoyijabulela. Ngiyakuzwa mkhaya. Khona oyibalulile la siqala ukukhuluma uthi wangena emculweni ngoba angazi wasu une show uthi ufuna ungena or why studio kuba kanjani lapho? Ngahlela ukuthi kumele ngestudio ngase ngixhumana nabantu engibonayo sebenayo ulwazi lwestudio cha bangixhumanisa ke cha ngaze ngafika estudio kwakwenzeka nje okwenzeka ngoba ngangena estudio iBazuka ngicabanga ukuthi ukuzwe ngestudio kuthiwa iBazuka uyakusho phakathi yebo uthuka ama-album wenza khona yebo ngiwenze khona uphethe kahle icash umhlekazi ngiphethe kahle umhlekazi ngiphethe kahle impela mkhaya ngiyakuzwa ugene 2022 emculweni yebo awubonakala futhi uyi2K ngiyakubona ngathi impela usuthe uqina yini ubungangeni all along emculweni uzodecide ukungena ngo2022 hayi angithi phela mawuzo kwenza njengomculo kaMaskandi iphupho lakho akusiwonke amaphupho afika ngesikhathi esisodwa akhola njengelomculo ngibuke abaculi abaningi umuntu ajaha ngendlela yokuthi uyoze angaqedi ngisho nesikole aphuthume ukuthi ufuna ukuyocula into ebalimazayo leyo ngoba phela umculo ufuna mawuqala umculo is like ibusiness noma ngisho ngithi business ngokuphela kodwa is like ibusiness ngoba mawuzoqala udinga imali manje kufanele ukuthi mangabe uwenza ube ne budget yawo manje mawungenayo ibudget yayo uthi uzofisa nje ukuyocula uyogcina uhamba nje ukhalisa amathini ukukhalisa amathini kufuneka ngoba into uzothi into kade uyenzile ingezwakali kahle ingafiki kahle ebantwini ngakho ke mina ngangilindile nje kahle ngiyile esikoleni ngafunda ngagcina la ngicina khona ngaqeda umatric ngaya futhi kwezinye indawo zemfundo ephakeme ngafunda ngase ngasebenza ngase ngalinda ngasebenza ngase ngaganwa ngoba yabona uyakhulaza la endimeni kaMaskandi ngathi ugcina yena ukuzwa ukuthi uMaskandi uyagana kuphi khona manje akazi ukuthi nami ngangisaba ukungena ngingaganiwe ngoba ngazi ilevel uMaskandi bengagana manje ngaze la uvimbe nami ngaze ngicine ngingaganwa ngathi ake ngiqale ngigana ngoba manje uMaskandi ngathi kuyenza ngagana ngempela uthi ubani uthi uyabuza ngobani usesagana hayi uthola ukuthi hayi lutho hayi lutho manje iyo ke lento yangithusa nami ukuthi ake ngiqale ngiqede awenza izinto zakho kahle yabona usungena ngaso uqedile yabona mangisuka la ngiyothola yonke into yami elungile ekhaya ngoba ukona ubaba angifuni noma ngabe kufika impumelelo lapha emculweni kufika usengambe ibanga iyo lento ethuka uMaskandi wethuka thuka khona tabananga manje kusuke uthola umuntu akaphelesile kahle kuthiwa hayi phela ngagana kanjani ngoba khona into akanayo angazi ukuthi yini nami kuthiwa umuntu unayo
mase kubonakala ngoba vele umuntu mase ephumelela khona into ekhonjwa kuthiwa igodlela ngazi ukuthi igodlwa ngakuphi kodwa kuze kuthiwa umuntu hayi khona kukhona wagana ngana kanti kuwo masikani bayagana ngaba bathuka kanje kuthiwa nenunu manje nomkhaya vele wakwenza lonke lezi zinto lezi wafunda isikole wasebenza wagana ngagana ngase ngazongena lana mkhaya ngiyazi uyawubuka umculo uyawulandela ngaleso sikhathi sonke lesikhathi umasikandi uphila ngawo uyayibuka negigaba zakhona awusabi mfethu ukuthi ish ngene la ekukubi kanje kosibanibani usibanibani wekuwafika yazo washisa ngesideyodwa sambona enyamalala konke lama challenges usabuka awusabi usazongena kumele usamukele leso sikhathi sizofika ngoba phela into yenzayo wena ungasho ukuthi izohlala kahle kubantwini kodwa abantu abakhulumayo manje ke ukuthi kumele ukuthi kufika leso sikhathi leso kodwa sithola ukuthi nawe uthensile ngoba sikhathi sikhola sihamba nendlala impela qinisile masifika nje isikhathi makuthi umuntu uvele wathembela kumculo lokufana nomdlalo webhola mayizodlala ibhola bese yalimala ebholeni uthola ukuthi ubethi mayethola imali noma ethola lokho akutholayo engenza iplan noma engazama okunye empilweni vele uzomthola sewusuhlangana naye nje la endaweni mangabe uhamba lezi indawanyana uthola ukuthi manje usephelile nje akasena ngoba phela wawa kunzima ukuvuka wawa kunzima ukuvuka kungcono mangabe uzobhalansa ngezintwanyana eziningi zokuphila eziqondile kodwa engaxabanisi nomthetho wase South Africa nomthetho kaNkuluNkulu khona ixabanisayo hawo mkhaya sivale mkhaya mana mkhaya konke eyishoyo ngamanye amazwi kubalekile ukuba nento engathi umgogodla oyiphethe esandleni omcwele ungangeni ngokuthi ufungena ngesisu because uzoba nenkinga kunjalo akube like bathi hope akube like isifiso sakho ukuthi lento ngangifisa ake ngiyenze as a hope ukuthi ngiyenze nje ukujabulisa inhliziyo yakho ukuthi into oyifisa ukuyenza usuyayenza manje uyabona ngoba lento yomculo ila ngaphakathi ila uyabona mangabe like kufika ingoma uyazi mina abaculi ngesikhathi ngaphinde ngicela ngibabiza ngabaprofeti ngoba uma uzo creating ingoma engaziwa umuntu iphume kuwe is like you are propheting uyabo uyaprofeta ngoba uveza into engaziwa umuntu futhi mangabe uphiwe ngempela ukucomposer ingoma iyahlala vele kufike nje ukuthi akukho isidingo ungazi uyibhale ephepheni uthi hayi iverse leli no fika nje uhambe wenzela ungayikhohle ubhale i-title yengoma ukuthi okay nansi le ngoma uthi uyibhala phansi usuyazi ukuthi ama backing wakho nathi i-leading yakho nithi suqedile ifike vele yehle njengoba usuke uya kumthandaza ethi kunento ekhuphuka la iyofika yabo khaya ngiyazi ama CD awu2 abantu bayakwazi abanye akho uyasho ukuthi i-CD yokuqala wayikhipha bakusupport kakhulu abantu but le yesibili iyona ongasho ukuthi iyona engenile kubantu bayidlalile naseyindaweni iyadlala endaweni emsakazweni iyadlala iyatholakala futhi na lokho isihloko sakhona sithi amalombo itholakala yonke nje ama digital stores iyatholakala ngisabalalisile ke wonke ama digital stores futhi abantu bayithakasela kakhulu yazi ngake ngabhalela umunye umuntu wase SN Cape hawo khona ingoma enye ethi ngibona ukuthi angithi thina abasokhela singamampondo kuthiwa amampondo isithakazelo sethu manje khona ingoma ethi Lomfana oshaya lengoma enamandla bese bevuma impondo elishaya lengo manje laba sike bathanda leso sigceke impondo angeni nabo bangamampondo le nathi phela i-state nathi siphela sibuya kodwa ngiyahlebela sibuya ngale nathi i-state khona ngale emampondweni kodwa ke ungayitsheli umuntu lo ndaba phela manje sila kwaZulu ngithi maya uthuka lo ndaba sola mina ngizosola wena awuzobukaya mana-ke uthi into osokhele baningi la endaweni akahlabisa kumkhanya kude kodwa ukubaningi baba baningi ngaleyo ndlela kodwa
kunezizinda sabo angazi noma ubuya khona ngikhona engibaziyo abangapha banamatekisi ku webayeni yebo phela ngithi sikhona thina lapha ebayeni Hawu. abafowethu laba abanamatekisi impela uyabona nje kwafike kwakha amakhehla lapha ngakithi esuka eMsinga yes afika akha ngakithi safike sakhake nje lapho ke siyindlu nje eyodwa so makhuluma ngosokhela nje lapha ebayeni khuluma nje nento eyi1 ngoba kahle kahle mina angiyena akusimina kuphela ngila ku music industry khona umshana umgqilazi umshana nje umshana wamgqilazi ukhona la ku music umgqilazi umaskandi yebo kade sinaye la ugqilazi ho hayi umshana impela loyo umshana impela ngoba ngithi osokhela banamatekisi bananani injani support ekhaya kimi noma kuwe ngibuza kuwe mina from uyisupport nje inkulu support uyabona nje ngathi mangikhipha album yami yokuqala ngathi mangiyokwenza ipromo mina angithi uyibona ipromo like ukuthi ubonisa abantu ukuthi wenzani lama short videos lawo kodwa mina ngathi wasegcwele abafowethu nje ukudlula umphakathi basuka abafowethu ngoba ngangisegoli kwasuka abafowethu ethembisa kwasuka abafowethu koBinoni kwasuka abafowethu abavideo nje umphakathi wawubona abanye ngaze ngibabize fanele bezwe nje ukuthi ubani wenza ipromo bheka ngoba ngangizoqala nje ukukhipha kodwa ngabona sebela ufakaza amavideo amateksi bangidlala amateksi bangidlala ngakithi emateksini bangidlala impela manje ningamsupport umgqilazi wakhala phela umgqilazi la umgqilazi animsupport umfokazumba asho ukuthi all ngalendlela angabe kuyiyo namsupport but hayi ngendlela efanele shuthi akufikanga ezingeni lokuthi ngendlela ayefisa ngayo kodwa ke akwekho ngakhombisanga ukumeseka ngoba phela kukho la sibiza khona wathi bafowethu ngicela bamalume ngoba phela umshana impela futhi ke umshana ngoba konke akakwenza ukwenzela kithi angisho sengixoka kakhulu indaba zokuthi kodwa nje kahle kahle igama nje umshana kahle undodana ngikuthi angisho njalo ngoba yonke into yenzela kithi phela ngokuthi ke umama udadewethu akagananga futhi akaze lotshwa akazi so uyithi nje ndodana umshana ndodana nje ngayibona ifeature lenilanga nje ethi nyaka feature nisho umgqilazi wedexa kungenzeka uyibona kungenzeka impela ipossibility yalokho ikhona mayifika nje umshana ethi hayi malume hayi kanjani sishaya ingoma ngalelana ngoba ingoma imnandi yini kufika umshana wena yemalume uyena uthi mshana sishaya ingoma ngingaya ukuthi ke Manxele ngingaya kodwa nje kunokodwa ukuthi kufanele phela umshana eze kumalume hayi ithi iBhayibheli hlonipha omncane hlonipha omdala Sitho umuntu engaya komuntu wena bonengoma ubona ukuthi yazi lesiqhilezi umgqilazi ngangena ungamlanda naye banengoma abona ukuthi la ngangena umalume la vele mangibithi nje ufisha umnyaka yakhe ngavela ihlala futhi wonke umuntu engamlanda umuntu hayi ukuthi umshana hayi ngoba hayi phela umuntu uyabonisa ngoba uyangibonisa Manxele uyindoda ngithi nawe impela hayi lesiyalo sakho ngiyasibona si right hayi sizoyishaya ingoma mina ngiyafisa nishaye yazi ngoba ngifisa nishaye kambe kwangitshela ukuthi ubelana ukubuka wamtshela kodwa mhlamba akaze ekhuluma ukuthi kukhona elinye iqembu elikhona wakhuluma kuwasho wathi ngathi ngake namtshela uthi ngathi ngake manje ngizosutshela mina kodwa ngitshela iphutha lami libe lapho libe lapho iphutha lami ukuthi angingalazi iqembu wena wathi iqembu asho ukuthi umuntu oculayo wathi iqembu nje ethi mhlawumbe abantu abaningi like ohlanganani like yawothi baba wathi yena yini wathini iqembu wathi iqembu la ayiwathi akazi kahle noma licula mangokuthi akuphosile mhlawumbe umshana phela uyadidekela ngoba asishanga ushuni lo jwayelekile kaMgqumeni mina ngishaya ushuni ohlukile nje kodwa kuMgqumeni phela mangabe ulandela ushuni wakhe kusuke ungadwa ngoba
waba nedumela kakhulu futhi wabonisa ubuqhawe yabona manje abaculi abaningi ke bese bethanda ukuthi mangabe beshaya befika endimeni bese bengathi bashaya ushunu kaMgqumeni khona nabo bezovela cha mina ngishayela nje wami ohlukile mhlambe ukuthi engawuboni kahle wadida ukuthi hayi wenzani umalume wangashaya ushunu phela kaMgqumeni ngoba kufuneka aqale kanjani mhlambe wayibona kanjalo shothi uMgqumeni tollgate askize kwabaningi omunye kuyenzeka ashaya ushunu kaMgqumeni engena mase iveza ubuyena ngaphakathi ugcina sekuyisholo phela ukuthi yena noMgqumeni akuyena abandawonye gcina sekuyivela lokho ngokodwa nje abaningi bathiwa yakhela ngamaqubenye kahle ngoba bathatha ebhekile ngoba usadlula ngithi kuthiwa yakhela ngamaqubenye kodwa ayiwathathi phela ibuka ujive ukhala ukuthi bathathe ephile angaze ngikhona wathatha ephile ujive ukhala kanjalo uthi bamhlinze ephile yena ngcono uyibhova lonisela idlulela noma bengalihlinza vela vele seko angamboni kohlinza ujive akamboni angamboni hey lapha emculweni mfethu nawe ukumbona ni manqa uba ujive ukuhlinza ujive ngoba kucocwa kabi la emculweni ngimusho angifuni ukumosha interview yakho angifuni ukumosha interview yakho bukhaya sokuba ngathi wena othe kati mina ngcono kwangihlalele ngedwa nje ngiyabahlaba cha baganga abahlinzana ngibele wazi ukuthi mawungena la kubele yazi ukuthi nawe nje unyaka ozakho khona ngabe sawutshotshela ushunu wakho yazi kodwa ke lokho akukho yonto ongayilwela mawuzethemba yes ngoba akusho ukuthi uzoluza abalandeli ngalokho ngoba kuthiwa nje kumele yakhele ngamaqubenye baqinisile ngoba umuntu engenza into efana neyakho kodwa wena ngakusho ukuthi wena uzoluza ama supporters ngalokho ayikho into eyiluzayo impela so kumele ukujabulela ukuthi kunabantu abayithanda kusho ukuthi ukhombula lo muntu uthande kakhulu wazi wafisa ukuba uwe manje ungamliselani lo muntu lo ungamliselani umuntu ofuna ukuba icopy yakho uselapho mka nguzibalula indawo ebalekile ukuthi wena ushaya ushunu uhlukile hayi lo kaMgqumeni hayi wendidane laba baziwayo imuphi lo shunu mhlawumbe noma owakho nje owakho kuphela owami nje akekho nje ngathi ngingena ngoDisemba ngingena wanomcimbi emakhasa kwaMduku ngiyabona kwamcimbi nje wawu Big 5 ya ngangikhona lapho ngathi mangena uMC kwakuMashudula uyambona uMashudula lo bekade eqoma la emalangeni waMashudula useko wakho futhi hayi wayeqoma ku TikTok lapho kodwa umuntu nje aqondile mina wakhe hayi akwazi ke kushuthi usushaya ngusudlwe engwexe kusho njalo hayi ududuza nje mavundla bese shele kakhulu yaduduza le indoda bayishele kakhulu ududuza phela uyazi ukuthi ukhona ubaba ekhaya angiveli mina lapha ku TikTok phela ngabe behlangana uthi basididile kodwa bafanelana namavundla afayani wena angibona ngathi anifanelana nawe uyakhumbula usafunde high school awuba nomngane wentombazane kuze kuthiwa nathandana badlala lo mdlalo bayidlalema ngathi uyayikhethela nje ngiyakhumbula nathi safunda isikole kwenzeka ivele sithi masihlezi ngabafana sithi intombi yami ubani sikuchuza intombi nje base kuthiwa sibize bala indoda yocasha ka uthe yahumu wayibisa manje usephithi kancane ubeke isikole singekho ya ungene Big 5 bazama inkundla ngangena uMashudula washo athi cha lo shuni obudlala la hayi uhlukile kukhomba ukuthi lo muntu uzenza lento yakusho uMashudula vele sinenkinga phela manje yazi usekuthanda ukuba endla uyazi mina sengingakutshela nje ukuthi mangabe uthi wena uyestudio sengingagesa ukuthi wena uzophuma nani efana nekabani yabona nje manqela mina ngiyakubona nje wena ngathi wena ungavela uncike nje kumrosa ibhola phela ahlefula vele ngalithatha vele thatha ngisho loba linjalo nezwi lakho umuntu ethi ukhipha uze kuthiwa lapha abakamanqele kodwa ufana ushune kufanele ukuthi lo muntu wenzeni manje kodwa ke into esifisayo ukuthi umuntu akevele nento yakhe
yebo khona ngoba sonke singama Africa ngeke izinto ethi zihluke kakhulu ingafani encimishi khona la ezothukisa ihlangana khona kodwa ake kwazi ukuthi ake kube yakho le yes ngoba vele singama Africa sonke singabantu abamnyama so buye sifane kwezinye indawo kodwa khona ake sibe creative singamaskandi akukho besothi uyiphiwe ungazi impela uvusa ingoma endala ushintshe ivesi elilodwa uphinde uphume noma ungane voice enhle kanjani kodwa mawuphotocopy hayi esivele ingoma zokufundela phela ngapha umaskandi ingoma eseyicula emakhaya seyicula ngomaskandi umuntu ehambe engomeni othi yobuka ingoma uyotshontsha ingoma sengomeni wabe ngacula studio hayi mina ngoba uyazi ngizalwa yigoso lengoma mina ubaba wami ubekade useziwa namanje usangabuyela futhi ngoba iphimbo lakho liselihle usemdala ke ngoba usekali kodwa nje uyaziwa nje yabona nalani mawungabuza kuthiwa uJaiva Zimnike uJaiva ngisho lo oculayo lo maskandi ngikwehle uJaiva Zimnike dumile nje wazi aphuma ngisho emsakazweni ubaba ukuba waphila ngalesi sikhathi ngasho ukuthi ngabe ngisho ukuthi ngabe umaskandi ngisho ngoba ubethi mangabe uthola ukuthi usihlanganisile ngempela sizodlala si team i-team ebekuyibafana amahlathi ngoba lesigodi sakethi kuthiwa kusemahlathini uthola ukuthi uzovela nengoma nje ayiqophe yena ethi olalela uzovuma kanje mina ngizobiza kanje efika ashaya ijaji wakwashala angisho nje kwenye la endaweni washaya ama-1 abayi3 umlando lo akaziwenziwe noma ngiyiphi iqembu lengoma ngisakhuluma ngomaskandi kulandelana nje ofika washaya u1 ingoma befike nge27 nge29 nge31 ofika washaya u1 nge27 washaya u1 nge31 washaya u1 ngamini ushaya u1 nge29 washaya u1 nge31 nasegoli wayenze njalo kusagida ingoma egoli yini uthi ukuba icula ngalesa sikhathi ngabe ngisho ukuba ecula manje ngabe umaskandi the way ubeka creative ngakhona ubekwazi ukusungula ingoma ukusungula sengisho ukuthi ubekwazi ukuthi ngaphela like uma uzolandela kakhulu umaskandi abaculayo basuke bekade bekhona la engomeni lezi zasemakhaya umuntu utraineka la bese ngoba ukuyitholela kumaskandi kuvunywa ingoma lezi ezivunywa la engomeni lo muntu isikhathi esiningi usuke omunye kade ezazi kade eyivuma la bese eyishuna ngendlela yakuthola useyishuna ngendlela kaMaskandi kodwa isikhathi esiningi abo Maskandi basuke kade beba khona la emqhudelwaneni yengoma la ngoba phela uMaskandi yingoma nedwa ukuthi nisuke sihamba neginci ngithi uzosholeya ukuthi khona wasasaba nalo ohlelweni Perfect TV uthi sekugcwele amagoso ayabacula uMaskandi la uthi kunomehluko phakathi kobugoso nokucula lokhu kwaMaskandi yebo bakhona banoMaskandi ubona ukuthi hayi yena kahle ukade nje kumele abe yigoso nje lengoma emakhaya bakhona bona kubabone lapho kodwa ke ngoba uthi mawubiza ingoma ngazo obugoso uthi we mama nomthandazo bakhona la uMaskandi obukade uyiveza uyileyo ndlela leyo wakuthiwa abafana bakadlala bebekhombisa nje ukuthi vele ingoma le ingoma le bakhona abanye ukubaboneka nje ukuthi yabona nje ufosa uMaskandi kodwa nje igoso leli kodwa ubona umunye ukuthothi kuyakhoneka khona kuMaskandi kodwa ke ubona uDo kade kahle nengoma nje yasemakhaya ukuthi yona ke ishaya inensimbi mfowethu asikhulume nabahleli bemicimbi yeah ngeke umuntu edlala emicimbini engaka iBig 5 kodwa singamboni yena bethe banxenxe namba ngiyazi bayebuka iPerfect TV abangazange bembone umnyaka yakake umnyaka yakabona nje mangena mina stage nabafana bami ngoba phela ungangena ngeke ngimane ngingene ngedwa kumele ngingene nabafana bami so badlala amagida ngoma kumele adunyiswe ngoba badlala iqhaza elikhulu impela kakhulukazi stage singamlalela uMaskandi kodwa mayengena stage abantu abangagida ngoma kumele banothiswe kakhulu futhi engathi nje ngake kubekwe
umqhudelwano lapho okuzowinesa khona amagidango makukhetha ukuthi igidango elihamba phambili likabani ukuze nawo asukunyiswe kungahlala nje kusekusala umlando uthi ubani wayegedela ubani kodwa mawuthi uyambeka uyambuka umuntu umbona ukuthi akayendawo anje nazi waveza ngemhlane lapho masukhuluma ngemicrophone alapha eflathele egobile abhekele amagidango ucindezelo lo mina ngilithanda ucindezelo lokufuneka ukuthi engathi yebo khona stage nokuthi azafulathele ebheke semva mina ngathi ngake ngikushinga kuba nginamadla abe ngiyakushintsha lokuthi cha awame ebheke ebantwini khona ezobonakala habe sukufihla amagidango awaphakanyise nayo ngoba enza into ebaluleke kakhulu zadlala stage lezi zakho hayi ziyadlala impela amanxele ngifuna ukukhohlisa sithi mangiqasha ngengisole uyabona nje ukuba khona nje umcimbi ozobana ngabe ngithi oyiqashi noma ungayiqashanga nje ukuthi ake sikuvakashele nje keze zokubona isenzane nje waphela ukuthi kufanele kugijinyiswe kakhulu ukuthi umanxele ngoba enomcimbi sekufanele akhokhe kakhulu azashona ukuze kufike thina cha mayesigibezile umanxele ukuthi hayi awuze sokhela ngoba mfowethu endimeni omculo nakho siyakubona ngathi ukhona ngisafisa nje ukubona nje kodwa hayi phela uthi ngikubone nje petrol wakho ngingawufakile cha ngifisa ukubona nje awuze nakho umcimbi la hayi siyoza sigijima ngoba lento siyayithanda segazini awusho kahle kubiyeza iPerfect TV Festival kodwa isesemapayipini leyo ndaba ayize silinde sibheke ngabomvu yeza ilanga kithi ngoba izokuhlabisa empembeni eground kwahlabisa kodwa sisahlanganisa nomasipala ukuthi kuhamba kanjani usulethe kumele ngakadwa yenza kodwa ukuthi phela akuvelwa kanje ibonza ayizibanqaba umasipala kodwa kancane kancane kodwa umuntu njengaba mnqaba kanje sikuba ngopho ukhaya dlala nomuntu asebheka yethi yahleka lekame konke tekubonele ithi ibibuka le interview ka DSD etalapha ukuthi yazi ngihleke ngingakezwe ukuthi DSD uthi kuhleka wena uthi uyahleka cha phela yazi bathi ukuhleka kuyindlela yokuphila ngoba awukubizi ngesikhathi kufika like kufika bathi abosociety bathi amathumba ngazi kanjani akho ukhumalethe bese kumele uthi ayi umayigesi kanti umuntu ekhuluma lento lamathumba athi expanded bese kumele into ikhiphe ke bathi uyi-exercise uyaphuza ukuguga uma uhlezi uhleka yeah uthi umuntu ohlala uhlelile abantu abakuthanda thana hayi vele ethi usokhela unenhliziyo embi bese bekuswela ukuthi mhlawumbe umuntu ongakhuluma yebo kufanele ukhululeke nje uma unomuntu njengawe nje example lehle manje ukuthi nomuntu ezekhala ngathi usibakele izitha kwesikhathi awusungahlosile khona omunye odebay comment ithi indoda ngiyayithanda le endoda isayida nehleli naye lapho mina uzofika utalaphi la mkhaya ngifuqa mama ngizoba nawe efika ezophendula loya ngibe naye sihleke futhi Uyayihlekela kuphela mina mkhaya. Uphushile nje ukuthi uqhubele kokwenzayo. Yeah. And then emcimbini osiwa performa kuye iBig 5. iBig 5 neminye nje imicimbi engakithi kodwa ke ebengemkhulu kubinga-advertisiwe kakhulu kodwa nje sengiperforme kakhulu naseGoli. Hayi eGoli kakhulukazi ngiyatholakala endaweni eziningi imicimbi engisuke. Oskorokoro. Kosikolo ngiyathola kodwa nasekhona omunye umcimbi ujwayele ukuba lapha eJulius. Nakhona sekuningi nje indawo esijolo kodwa khona nje la emakhaya siyethemba ukuthi abahleli bemicimbi basazosimema. Endaweni eningi basazosimema impela sibonakala. Ngoba nako la khona umcimbi ojwayele ukwenziwa u3 second eNhlwathi. Nakhona sijwayele ukuba khona impela ke lapha emcimbini ka3 second uyasibiza. Kodwa ngithandi le yadwisha ukuthi umculo ukhona kuma digitals yonke indawo YouTube Spotify ngiyathanda mgama nofaka njalo umculo because umculo manje sohubhana khona lapha ku TV la indaba zama CD isikhathi noma angakapheli kodwa
phela isikhathi sakho awuvele ngasesiphelile lesiphelile kahle so uyinkani nje abantu cause la amanye amajandra awasayikhipha isidinto inhloko ngikwasiza lokho ngoba phela hey babefikile nabanye abantu laba bebe-right umculo dula yabe yestudio uthi umuntu ezokhopha umuntu yakho athonishisente adlela ngawe adle wena balwa kakhulu abaculu belwela lonto leyo hey sayibona ukuthi ekugcineni kodwa ngcono ngoba manje ukuthi leti izosiza nina bafuna la ama hard copy ukuthi uyakwazi ukudayisa ethi mina nqene ngithathe kanti akukho nje mangena la ku YouTube ngibuka ingoma yakho kuyafana nawe leyo mali iza kuwe straight yeah kunjalo hayi abalandeli kubalekile ukuthi umuntu engasupporti ngomlomo nje akenze phela ngiyakuzwa mkhaya usungenile iminyaka 2 ukhona emculweni kukhona no okuhle osukubonile ngomculo osokwenzele khona masukuba okubi futhi cha angakubona okubi futhi nokuhle okuthena ngakuboni yes yikho nje phela ukuthi kuyalindwa emhlabeni kuyalindwa kufuneka ukuthi ulinde kodwa nje okubi engingasho ukuthi kodwa kungafela abaculi abasafika endimeni bekuthathe serious ukuthi ngeke uthande bonke abantu abanye bama opposition bavele bevolunteer nje for ukuba ama opposition wakho yes uthi ubani uzongena emculweni wakwenzani ngazi ukufuneka uqale wenzeni bethi awakwenzani usibani bani sefuna wakwenzani mawuqala ke ungathi uyakhuphuka beqale bethi hawu mawudlula ngemoto ngoba ngina senginayo imoto hawu ubani akasasibingeleli kambe usomculo sekufuneka ukuthi wena uyihlupha ukuthi unake bona yena u10 mawuqala u10 wakwenzani mhlawumbe uthetha zakho ukugida noma igosa wakwenzani wakwenzani mawusuqala mawuhamba unganakela ngithi vele ubukade ukudlule nje abantu bemile noma ubingelele noma ushaya ihuti mawushaya ihuti udlula awakasami nokuma kambe phela usomculo usiyayitshaya usiyayitshaya uye njalo umuntu lo kade ethi wakwenzani kodwa yena uzothi mangabe eselayela umuntu mhlamba ke sithi usuyaziwa kakhulu njengomthandeni kanje ngenze yena lo muntu lo sehlangana nomuntu ethekwini legoli uyamlayela hayi mina ngumfoka abane le ehluhluwe bayeni nama kwahlabise ebayeni hayi ngakubo kamiyaka yaka nje lapha useyasiza ka uselayela umuntu ngaka mazi umyaka yaka hayi siyamazi hayi lo nje ngithi kula kubo kulapha usechazela umuntu yabona abantu banjalo hayi lo sikhule naye nje impela besifunda naye futhi useze chaza nokuthi umuntu onjani hayi bekuyindoda omunye ethi hayi bekuyisishimani mangabe uyisishimani hayi cha usechaza ukuthi umuntu onjani ukhula akabuzwanga umuntu useyakwazi manje uselayela umuntu ngawo uthi ukuze kube easy ukuthi azi ukuthi umuntu ke indlela abantu abayiyo abafani kodwa ke bakhona aba right bakhona aba right angifuna uqamba manje hayi bakhona aba right futhi mina abaningi hayi ngicabanga ukuthi ukuhlonipha kwami kwangisiza futhi nje nehlobo zami ifamily yami ekhaya komama omalume bona nje mina omalume bami bangithanda kabi bangithanda kabi futhi ngoba ngiyazi ukuthi kusasa ngizobadinga nabo bayazi umshana zomdinga kusasa so omalume bami kumele ngibahloniphe nabakithi kumele ngibahloniphe kanjalo ukuhlonipha nje kubalekile yes and then masithi nangu samfica umnyaka yaka lapha ekhaya ihlalele nje akekho egencini uthanda ukudla inhlobo nje phela uyasazi nje mina ukudla ukuthandayo mina uyazi into engithanda ngami angilona ikoza akazi ikoza hayi ikoza uyabona nje ikoza umuntu othanda inyama kakhulu yabo bangizoze Springs wazi ukuthi uze ikoza angithi mawuthi ikoza ngizokunika kwamakoza inyama mina inyama ngiyayidla kodwa nje kakhulu ngithanda kakhulu ama vegetable yabona mawuzongiphekela nje nami imfino hayi imfino nophuthu
imfino nje bese ufaka noma igravy nyane eceleni angizodla lapho inyama yakho ngingagcina ngiyeka nje eceleni ngagcina esemidlalo khonzezeni ngiyona umuntu olandela kakhulu ibhola kodwa nje hayi nalo ngiyalibuka nje umculo owuthanda ngaphandle amaskandi gospel yabona ekhaya kade bengibiza ngoshongo mina ngoba ngithanda kakhulu ushongo ukuthi ngithanda into ngathi nesiqe umuzi ushongo bayethi konke kunesikhathi sakho konke ephinde konke kunesikhathi sakho ngize kuze ngathi ikhuphuka la ngazi noma nginesithunywa noma ikhuphuka safe group phela yebo manje bengithanda kakhulu bengidlala kakhulu mina ekhaya bangihamba nje lapha ngihamba ngevan ngidlula thola ukuthi ngiyayidlala nje uthola ukuthi sebegcina sebethi hawu nangushongo sengiyosokhaza kusho ngoba ngiyithandela igospel then if we TV uthanda ukubukana khona i-TV akuzona into zami ngoba isikhathi se-TV anginaso kakhulu seredo hayi redo ngimamela lezo ndaba nje mhlambe no usigiya ngengoma ngeweekend ngoba phela yabona maskandi ke kodwa nje ngilalela lezo ndaba nje isikhathi seredo angibi naso kakhulu ngoba ngumuntu othanda ukuba busy ngumuntu ohlushwa ingqondo kahle kahle ngathi ukuze makuthiwa hayi lo uhlushwa ingqondo nami mhlawumbe abantu bengazi begcine besho njalo hayi lo thothi khatha siningi thothi ngihleli ngedwa ngiplan ezinye izinto yabona nefoni yabona kanjalo futhi nje ngumuntu nje ohlushwa ingqondo ngasho njalo ngoba abantu mina ngashonela ngidlalela endlini ngenzi ngicabanga ngihlele ezinye izinto nje zami bese ngibuye nginika lesikhathi sokuye ebantwini ngoba abantu bayadinga ukuthi ba attend njengase Gold nje ngohlala ema-hostel eGoli ngine timetable yokwenza izinto ngoba abantu kakhulu ngoba ngisho nje abantu bangisupporta kakhulu ngiqala bayazi abantu ukuthi angiyiqhenye ngifike ngihlale kahle ngibe nesikhathi sami ngihlala futhi angifuni ukuphazanyiswa uma ngihlele endlini ngenza izinto zami bese ngiyaphuma mase ngiready ke bese ngiyaphuma ke ngiyemagengeni ngifike ngihlale nawo kahle makukhona abaphuzayo nami mangabe nginayo imali ngikhipha imali ngibathengele ngithi hayi madoda dlanini bangabe nami ngiyadla ngidle lokho engikudlayo ke ama-hunters awasiza amahanda yakuzwa mkani izinto ekusizayo zo ukuthi uma uwadudla ukudla ikwehlise kahle ingakubabeli futhi hayi mkaya kodwa noma phela isengidlele ngibabela ngithi ngizowuswida ukhona umlomo uyaqeda ukubabe kodwa ke ngiquguzela abantu abadla into ebabayo funeka into ebabayo Sethi ngicela ukukhume nalabantu mfethu ungakawuboni umculo kamnyaka yaka ngathini kuye nabahleli bemcimbi kokani cha ngiyakhuleka nje kubalandeli bonke eSouth Africa ngithi hayi akabe benginike nje indlebe ulalela umculo kamnyaka ngoba usazoqhubeka kube khona nakubahleli bemcimbi bangakithi ngiyamemeza njalo kubahleli bemcimbi bangakithi ngiyakhuleka ngithi abamnaka umnyaka ukhona endimeni yomculo kumele naye ayiphakamise indawo yangakubo silekelane nabantu bangakithi nje uManxele umthandeni uyiphakamisile kakhulu ndabona nje makukhuluma ngomdletshe usebeyamaza abantu umdletshe uma uthi ngivuye emdletsheni nje suyanakwa nje sibenginike attention ngenxa kabani kamthandeni akwandeke kunganciphi ngoba na umthandeni phela kuhamba sifike isikhathi sokuthi leso sikhathi lese ngabe so mhlambe sokuthi nje njengabanye nje uthola sebebadala njengo12 yabona abacula abadala u12 uyigalelo lakho liyaziwa usaphila u12 kodwa ke endimeni akasekho ngakho ke kufanele bebekhona abantu abalandela ngemuva yabona bekhushule nabe ukuthi kungapheli into ethandwa abantu manje ke sure ke asicela ukuthi abahleli bemcimbi bekhona ukuthi besinake nathi amathalente ethu bawanake ngoba ngeke afane kodwa nje besinike ithuba bayihlulekela abahlulekayo bezamile siyabonga einkundleni zokuxhumana ngokhona ngikhona ku Spotify na ku YouTube ngikhona umnyaka yaka nje na ku Spotify umnyaka yaka na ku Facebook ikhona igroup enginayo umnyaka yaka mfoka Madlisa ikhona igroup yami ku Facebook na ku DistroKid ngikhona mabe ngicinga nje bangithola abantu
Yeah. Mkaya thina nje siyi-Perfect TV besifuna nathi ukubonga nje ukuthi ibambe njalo noma ishisa sikhona sokusupporta nathi yona ndlela sinisupporta ngayo la singenamali kodwa lokho okuncane sikwenzayo Nathi sizon support. Ah, Ngoba nayo sibonga. Perfect TV ngoba yenza kanjena nje. Yenza umsebenzi omkhulu mfoka Manxele ngisho. Wenza umsebenzi omkhulu. Impela nje mangingathiwa nje nami sengiyibona sengimkhulu sekukhona ongenayo ngihlale ngingamkhumbula umfo Perfect TV ngihlale ngingayikhumbula kufanele ukuthi ngoba sihleli lana nje wenza iqhaza elikhulu kithi abaningi bagcina impela bebaziwa ngenxa yakho manje kufanele ukuthi ngoba Dumemeza nje usiqala le interview aDumemeza uthi abacela bakuchaze yabona nje nami mangiphuma la khona engizokwenza ngoba ngiyabona ukuthi lento yenzayo inhle manje ngiyafisa ngathi lento ingakhula ngoba usho nje ukuthi kunomcimbi ozoba khona ngizokuthandazisa nami ungathi ungaba khona kodwa ke ngoba ngimthandazo wami unamandla kakhulu ungangikhohle mangabe lo mcimbi usufikile ngeke siqala ngabe ndawo ngisazobika nje engilosini yami mina nginengilosi anginayo inunu yangizwa now so ulunguza phatha umbhede cha ingilosi ayihlali phansi kombhede hayi sengishiye nengilosi inunu iyo lehlala phansi kombhede hayi kuzwa kahle Mkaya mina ngizofika ngikhulume nengilosi ngithi hayi ingilosi le ngiphetheyo ayikhansele nangu mfo cha ngathi wena mungicela ingilosi ungangicelele enonweni hayi izinoni zemi ngiyayisaba ngiqhatha nomndeni angifuni mfethu ngoba ngisho nje nathi nyaya besifuna nje uvele kubantu ubazi umculo wakho siyathemba azokusupporta ngalendlela ofisa ngayo interview yethu namhlanje ngiyathemba ihambe kahle but before sikudedele sine quiz ke sidlalayo thina ngizobeka umculo yedwa abawu2 wena ukhetha ukuthi uhamba nobani akusho ukuthi mangithi mina like ngathi uSkhevana noNdlemnyama wena ukhetha uSkhevana uNdlemnyama usuyamnyanya yini yabo ayikho personal just a game angithi ususho umculo nje ukuthi ukhethe awusho neattitude yakho umuntu hayi asili ngezimpi izimpi zakhe azive eceleni okay alright let's kiss qala semdletsheni angazi ke mokuqhatheka nomkhathazi nebhola efakude khathazi nabish ngikhethe isinyama namasi ke manje hey ukuze bathiwe kade libekele inyama namasi gcina selithi dithi kuthiwa kuyafa egcineni angazi noma qinise okulibekela bonlozo nje liyaqula nami ufuna ungiqulekisa uzokuqulekisa la awuzongiqulekisa ay yabona ibhola ibhola hey ibhola liyangifikisa la ngifuna ukuya khona mhlawumbe umkhathazi uthi mangabe ibhola yabona abantu mabegijima belandelana kanje bathi mabe umuntu eshaya intambo laphana mayishaya ibhola bese ayishaya nomkhathazi yabona lonto le sithi ibhola lisha qala kodwa bacishe bayishaye kanye kodwa ibhola bese lisha qala sithi ibhola ngithi kodwa nawe ngathi ufuna ungiquleke cha bese akhetha phela uthe kambe sikhetha one asichazi kuyenzeka njalo mina ngoba ngigidi ngiyenzeka ijaji liwenisa abantu ababili wena yini indaba ungabi nakho lokho okay asipakhethe ngo2 ngine Royal Messengers neZulu Messengers iZulu Messengers ngibe nama NND ngibe namakhabazela ma NND ngiyawathatha hayi lapho ngibona ekuqayeni ngididile lapha umkhathazi ngikhethe isinyama namasi lapho ngoba manje hey umkhathazi naye maye sekhuluma lapha ethi kube kuyabele esithuni sikamama na ephinde futhi ethi awushintshe isimo sezulu manje hayi naye manje uyabona ungiqulekisa cishe ukubulala Mkaya bawucishe wangibulala ukhipha isidumbu hayi ucishe wangibulala impela hayi ngiyabathanda labantu bathanda ngiyabathanda labantu laba nginogadla nosigwebo sentambo usho kuMaskandi noma usho kuShaman
ba maskani shaman la lawo basamagoso yebo ubabeke kahle phela ngibabeka uthu yeah hayi phela usigwebo ushe stage noma usho nje mangibalalela cha nje wena ukuthi ubakhetha kanjani yeah mangibalalela usigwebo senta kodwa mase kuse stage ugadla ugaya ngisho uToku hey phela umuntu omdala kodwa phela umuntu mawusumthanda uthi umbiza ngomfana umuntu momncome yabona umbiza ngomfana ngisho emdala uthi hey umfo yabona okubani hey uyagijima okubani hayi ukuthi suku sumethuka cha ugadla kodwa ukhetha usigwebo mangabe ngibalalela kodwa mangabe sekuse stage uyadlala yena usigwebo kodwa ugadla ubekhwencele ngibona ukuthi ayikhona mase ekhwencela ziyaphambili sebuya bese ngami ngiyachazela ngisho ukuthi hayi okay ngiba no Feza Emnyama no Limit hayi ngiyawela ku Limit ngibe nethole lidani nebhova encane yini ibhova encane yayibhova la ngifana mtshengiseni hayi ngalo endidane ngithwele endidane ukugcina ngiba no qhosha ngokwenza lakhe ngibe noluva Dubezana hayi uluve hello ethi asalela imbongolo Mkhaya asibonga kakhulu ngiyathemba ukuthi interview yethu ihambe kahle kokade ukufisa kuzokwenzeka Mkhaya siyabonga kakhulu emakhaya can like and subscribe